Nyono maphiko aya phephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendima. Nyono endize maqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu zoqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Njonjo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise inkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangaqhiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwafefezela izingwe nezingonyama. Madoda yamkhothamela sikhonja khonja ovuze eThekwini kwaye kwasizamazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni salingana. Izibongo zoKhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mlaba. uKhozi FM luhamba phambili. Ukhozi FM TV, gama lami nguNeliswa kaMhlongo, sesifikile khona la kwi-Saso's Marquee for i-2026 Durban July. Sikhona la eGreyville Racecourse. Lalela, wonke umuntu ufikile, muhle, ugezile, nathi sifikile, sibahle, sigezile. Ayikho into engekho, akekho umuntu ongekho. Ama-performances bona seqalile. Ngibonile uDJ Lazo kade ekhona eperforma, ngabona noFunky Kula naye kade ekhona eperforma. Ngibona ngathi ngibona u-Oscar Mbo ukhona naye. Baningi abanye bakhona. Akasingena ngaphakathi sibona ukuthi iperforma wakhe. Ukhozi FM TV sekhona la kwi-Saso's Marquee kwi-2026 Durban July. Njengamanje nginomdidiyeli womculo uDJ simazi sonke futhi siyamthanda u-Oscar Mbo. Utoma unjani? Ngiyaphila. Ula eSaso's Marquee uyindoda ethandwayo futhi engabe matasa kwezinye indawo, kodwa ukhetha ukuthi ube la eSaso's Marquee kungani? He's a supporter. Abusaso and the gang abathekhlena kakhulu sebenzisana nama-supporter abaqala ijeni yabo kumculo. Khona eThekwini, ngisebenza eThekwini the whole weekend, so ngizosupporta abafowethu today. Siyabonga kakhulu Butwana. Yes. Njengamanje nginomsakazi weMetro FM, sister station sethu. Edlale iqhaza elikhulu emculweni we-hip hop eSouth Africa. Siyamazi, siyamthanda futhi indoda egqaja kakhulu ngosiko layo. Scoop Makhathini. Unjani Butwana? Yo, ndiyabulela man, what an intro. Ndiyabulela kumuntu wonke obukela uKhozi nabamameli bakaKhozi FM, of course, one of the biggest stations in the world. Sikhona la eSaso's Marquee 2025 i-theme beku country alone. Awungitshela ukuthi wena i-theme uthathe wayenza kanjani njengoba ukhowe kanje? So i-country alone, wonke umuntu ucimba into zama-cowboy, but it's actually the countryside and ndisuka eBhayi. So when we go and grow up and become men, siya ehlathini, and then we soluke, then sibuye sinxibe brown, the scotch. So I got the scotch from Boys of Soweto. Shout out to Bob, the stylist. And it's a nice crop jacket, nice breathable polo, not a polo neck, a golfer t-shirt. And I just wanted to be relaxed, have a good time, because as much as it is dressing up, it's also sports. Yeah. Oh, yayinhle. Yeah. Into akuhle ne-meaning yakhona. Injalo. Ngiyabonga kakhulu Butwana. Ubonga mina sisi wami, and one day isiZulu sami asithe ubaqotho kancinci. Awunkonkoza pha ekhosini zamakho. So, but country alone, and the country like trying to be a cowboy nyana, but also understanding the land that you come from. I don't want to wear denim. I feel like everyone's gonna wear denim. That's my gold. So that's where this comes in, right? Yeah. And the tassels nyana to give that cowboy Carter effect. Yes. But if there's one thing I love about South Africa, it's the springbucks. Yeah. You know we all love You know we all love them. them. No DNA, just RSA. Just RSA. So that's green and gold. Yeah. Exactly. Okay, angicabanga leyo masuyichaza. It's a lot, but it's too much. But I get. Beautiful. Oh, konke kahle. Ngifuna ukwazi ukuthi kungani uze la maningi amamakhi akhona. Why Saso's Marquee? I love Maxxosa. Maxxosa is my favorite South African brand. You know, having worked with Proudly SA before, it's made me realize the importance of supporting local fashion houses. And Maxxosa stole my heart. That's his cloth. So it just seemed fitting. Oh, love it. Thank you so much. Njengamanje nginoThami. Thami unjani?
Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami outfit yakho lalela iyababa iyashisa. Asiqale ngeyakho kuqala. Ithini le orange? Uyabona lo orange we events. Okay, so Yes. why when ugqoke le orange and why and what is this? I'm flipping the script. I'm flipping the script. Okay, so sisisa khona la ukhozi TV and you're hanging out with Nita Midish. Yebo. And namhlanje sis wenwazi ukuthi ugqoke ini udesignele ubani? Ngidizanele we events le ngobo lena enhle kakhulu. Yeah. Inspiration yakhona? Inspiration yakhona nje ukuba ama materials ase-Africa nase-Africa yonke ngithi so country alone. So sithe nje asithatha amazwe ahlukile ase-Africa siwahlanganisa abe into eyodwa. Eyakho ke outfit ke i-inspiration baninzi oba. Uzazise ke. So my outfit was inspired by omunye umama wase Shawela eSoweto oyenza ishibelani samatsonga who collaborated no Manso Palesa Mukubung who did this beautiful piece and put it together. So bengifuna ukugqoka isibhelani kahle kahle bengifuna ukuzibona yabona ngishaya tinga yabona mara ngayifaka all these tassels, you know. And I think she did a pretty great job, including the crown. Yeah. So I think it's lovely, you know. Our jewels, ushilo bathi country alo. So khona manje yabona sithwala nama. Nama jewels. Yabona bekahle kahle bengifuna yabona. No, but yakwaZulu. Yes, kodwa Uyayibona? into nale. Njengamanje nginomuntu esimazi sonke futhi esimthandayo ugqoka isosaziwayo abaningi bakhona la eSouth Africa naye iqephu uyayidla ngiyacela ukuthi ningisize kamukele uPhupho Magic. Upho unjani? Ngiyaphila sisonke. Ngiyaphila lalela isimo country ele wena ufikile lalela uwena best dressed la ngicela ungitshela lalela sesiqedile akusayikhuluma niyayizwela akusho mina. ngifuna ukwazi ukuthi i-outfit uyihlanganise kanjani uyihlanganise nobani futhi. So ngigqoke Marizo design. The inspiration behind in the outfit is ihashe limhlophe before kufika imoto emafamu emakhaya in the countryside bekhanja ngamahashi. So it's an ode to the oldest form of transportation in the countryside. And akusize ukuthi 2026 is the year of the horse. Unyaka wami esihashi unyaka wami. I love that. Njengoba sila kwiSaso's Marquee, maningi ama-marquee akhona la kwi-Durban July, kodwa uchoose ukuthi uze la kaSaso. Sithini isizathu salokho? I-vibe nje, like i-vibe bakwethu neyizona nani igqomu lenza bed ngemuva. Lenza bed. So ayikho nje into eningi ayichazisi. I-vibe. I-vibe and also the right people, the right brands. Attention on Maxhosa. Yabona nje like atmosphere right, sonke into ihamba ngolayini. I-experience yaqophe. Ukhozi. Sekhona lana isezingeni. Sezingeni phezulu.
ukuthi mina ngigqobhe lezo zinto khona nami ngizokwazi ukufana nezinye iy'ngane ngihambe ngiyodansa ngishaye ama-get down. Igama lami bekunelisa kamhlongo, isiqebu sethu esilandelayo Sokhozi FM TV ngizokubona kusona. Okwamanje angihambe ngiyobhenga nami ngithanda iSpy FM. Ukhozi FM luhamba phambili.